Mabunda, Sibuda, angazi noma uke wayibona nalento. iphi tata? Umntwana mayezalwa uzala aney'nyawo kodwa zihambi. Sibu, Anezandla hey, kodwa kadli ngazo. hey, Mabunda, Sibu, iyangixaka lento. iyaxaka le. Hey, azibonakala umsebenzi wezandla ney'nyawo manje. Sibu, hey, Kodwa khona la sidalelwe khona. hayi man. Yemabunda uThixo makakunikeze into mfowethu. Sibu, Ayibonakali mayisaqala. hey, Kodwa ayinikeza isikhathi ukuthi ikhulu uzowubona umsebenzi wayo. Sibu, Mntana seka kuseni kwenzeka lento uJehova akunikeze yona ayikusebenzeli. hayi, Kodwa ngithi mntana seka izokusebenzela inikeza isikhathi. Ngoba umntwana inyawo suke yikhona. Hey. Kodwa sihambi. Kodwa kusho ukuthi mazingahamba ngeke ihambe. Ukuthi okwamanje inkinga it's a matter of time. Mabona Sibuda, uThixo every time akadala something udala ane future in mind. hayi In other ways, whatever that God does, akaqabangeli manje but uqabangela la uyakhona. Sometimes uThixo makathi eat the scroll. Hayi. Athi idli izwi. Awuzwe. Let this word, let this book of law not depart from you. Meditate upon it day and night. Lento akayisheli manje but lishela the future. Hayi. Ngoba in future you gonna need it. Emva uSathane makafika kuJesu. Ufika kuJesu uthi if you are the son of man, do this and do that. Yeah. uJesu na replying a script. Ngamanye amagama the time adla iscript Besomphendulele. uSathane bekangekho. Hayi manje uSathane makafika uthola uJesu sekaphethe isolution. uNkulunkulu uzokunikeza isolution before iproblem ifike. Babu. Sometimes ungabonakala ngathi isolution useless. Hayi. But give it time uzoyibona ukuthi uyodlala irole enjani. waze ngikhumbuzani mabunda. Ngakhumbuzani Umntana esikolo udla inotes. I-test ingakafiki. hayi man. Akuna test. Kodwa adla inotes. Uthixo udlisa izwi lakhe so that izimo mayifika ukhipha into oyidlile emfihlakalweni. Hayi madoda nyakazisa umuntu. Hayi.